ngiyabingelela abathandekayo nonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wena okhona. Bathandekayo siyabonga ukuthi uzile esimwenyweni saseKhenani. Amen. Bathanda ukuthi nawe uvumile ukumenywa eKhenani. Amen. Bathandekayo siyambonga uNkulunkulu wethu osikhathalelayo. Ayikho into emhlabeni umuntu uNkulunkulu ayithanda njengomuntu. Abantu bahleli nje emhlabeni abazi ukuthi bathandwa kanjani. Genesis bazalwane 1 bazalwane uThixo uNkulunkulu wamdala umuntu wamenza umfanekiso wakhe. Lithi bazalwane wamnikeza yonke indlela yasemhlabeni. Wathi konke uyobusa emhlabeni izilwane nakho konke. Kodwa bazalwane namhlanje ngesitha uSathane kubonakala manje bazalwane abantu sebebuswa izilwane. Manje uJesu usiqoqile njoba silana ukuthi manje sibuyele emuva abazalwane lapho esadabuka khona emazulwini ingane zenkosi sizokwazi ukuthi namhlanje asibuswa isilwane, sizokwazi namhlanje ukuthi asibuswa othikolohle, sizokwazi namhlanje ukuthi asondliwa izinyoka, sizokwazi namhlanje ukuthi uyasifunza uJesu, uyasigqokisa uJesu, uyasijabulisa. Amen. Amen. Amen bazalwane. Ngicela wonke umuntu olabazalwane sifane nebadala seJerusalem. Yes Lord. Ngomthetho bekufanele ngabe ngiqale enhlambulukweni ekseni. Kodwa bekuthi inhlambuluka nikayazi. Sisazonifundisa ngenhlambuluko bazalwane. Ngoba uJesu akehli emabibinani enhlizweni nemabibi. Amen. Ukubula njena ushiye nje ekhaya kupethukile kodwa la usungena ethempelini uzothi glory to Jesus. Amen bazalwane. uNkulunkulu ufuna umuntu ongenela ethempelini angene ngoba somdumisa. Hayi umuntu ozongenela ethempelini ezocabanga ukuthi ubani utheni kimi, ubani unjani ipapa liphezulu. Namhlanje shiya amapapa lapha egate. Amen. Sizolanda into zethu uNkulunkulu. Kwasha abantu bamasonto bathi khona ukulanda into zabo. Thina sitshela uye ke namhlanje. Asibona abantu abalanda into zethu. Thina sitshela uyena. Wathi asizolanda into zethu. Namhlanje sijabulile ke ngoba sizolanda into zethu. Kasilibike kuwena ozophuma la ulambatha ungayitholanga ngoba uzange walungisa indaba nayo. Amen. Sizela ke bazalwane lesibonakaliso uNkulunkulu asibonakalisa 2016. Amen bathandekayo. Amen. 2016 uNkulunkulu wakhuluma abazalwane kimi wathi ekhaya ngangiqala ukubona umfanekiso kaNkulunkulu ekhaya. Ethi mina angisenalutho emhlabeni. Ayisekho into enginayo emhlabeni. Anginawo ama-factory, anginawo amafemu, anginazo izitolo, anginawo amagaraji, anginazo izikole, anginawo amakliniki, anginazo izibhedlela, anginalutho nje. Hey, uJesu. Amen. Edabukile abazalwane, edabukile umuntu engangikhuluma naye. Ethi uNkulunkulu. Ngathi mina awunalutho ngani ngoba konke lokhu ngokwa. Wathi khona kwami. Wathi khona kwami ngoba bonke labantu abaona lezinto lezi ba-ona iy'tolo, ba-ona ibhedlela, ba-ona iy'kole, ba-ona ini, ba-ona ngezinto. Kunezinto abayiphethe. Akukho nokodwa la emhlabeni okuthiwa kuya-onwa ngegama lami na Jesu. Amen. Ama-factory wathi bahamba baye enyangeni bayofuna ama-factory, bayofuna imithi yokuthi ama-factory abadlondlobala. Bahamba baye enyangeni ama-manager ayofuna imithi yokuthi asatshwe la. Kanti izwi lami na Jehova lithi uma ulalela nokulalela izwi lami mina izizwe zonke zokushayela indlesheni. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ama-director ey'koleni, ama-director ema-factory afuna ukusatshwa ukuthi mayikhomba nje abantu bakhakhazele athwele. Baney'nyoka ezindlini. Abafazi balalwa izinyoka. Abamadoda sebephenduka abafazi balalwa izinyoka. Amen. Amen bazalwane. Amen. Wathulwa ibheka uNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu angisenalutho emhlabeni. Wathi angibiza abafundisi, ngababiza-ke abafundisi. Bafika impela abazalwane bangihlonipha abafika. Bayivuma lento. Konakala mangithi-ke bafundisi. Njoba nina-ke senivumileke ningamadoda. Lethana abafazi benu, lethana amakhosikazi enu. Kodwa niwaletha angagqokanga amabhulukwe lakini. Niwaletha angafakanga amawigi angarujanga, angameyikhabhanga, egqoke njengami nje, ngathi abagqoke njengami nje. Kwakuba ngiyayichitha-ke lo mhlangano.
ngoba bafundisa nihlula amakhosikazi enu likholwa nifunza uyihlu Adam owehlula uEva kodwa ngoJesu namhlanje owana ngesiphambanweni akusafanele amadoda ohlula abafazi akusafanele amadoda ohlula amakhosikazi amen abaphindanga beza namhlanje angazi ukuthi bekunyaka muphi esho nomntwana kwafika ingilosi yangena la yemala yancika kanje yabheka ibandla lonke yathi igama lami mina nginonhlanhla ngunonhlanhla igama lami ngizonibusisa ngizonipha amabhizinisi sakhohlwa ukuthi amabhizinisi njengoba sinjena nje singawathatha thina singawathatha amabhizinisi wathinta lo mntwana lona wathi akazongena 5 days wayilelela yaphinda futhi yabuya yazokhuluma naye yathi wenza umdoko kwathi mayifika mina ekseni ezongitshela ukuthi ingilosi ifika athi ngenza umdoko inqanqwa lo sawa athi mina hayi ke mntanami mase ngizolalela amadimoni ngokwenu ngathi kodwa ke mina ngafundiswa ukuthi umuntu othi uJesu uthe ngingamphikisi ngathi kulungile mntanami enzani njoba yenza bazalwane ngitshela mina yabona labantwana laba kade kungakapheli umsebenzi uqala lebhizinisi bebenza 20,000 ngeviki ngomjoko bathenga indlu bathenga nansi imoto laba ngomjoko inqanqwa kungathi namhlanje ngoba uzofuna ibhizinisi bese ushayela uNkulunkulu umthetho uyangizwa ukuthi ngithini akuleya zokupha yona noma ngabe ethi uyoshayela estradini wazi ukuthi ufuna ukushalela amadimoni estradini angishanele ngegazi likaJesu noma ngabe uthi angiwasha ama-toilet ufuna ukuklina ngegazi lakhe la kulama toilet ungamshayela umthetho uNkulunkulu ukuthi ngifuna lokhu ngoba naye akakushayela umthetho ukuthi ufuna lokhu akufunayo kuwa ukwenzi amen bazalwane wasisiza umdoko bazalwane into oyenzile umdoko life ngike ngezwa ukhala omunye electric athi gogo ngifika umdoko usuphelile renkeni amen bazalwane awukho umdoko bayawuzama ngapha nangapha ngoba bayabona siyathengelwa awukho umdoko njengawo jikelele awukho ngoba wavela phezulwini sizokwenza amabhizinisi namhlanje avele ezulwini angaveli kokugobela komhlaba uyalingana angazi osomabhizinisi abekhona kodwa mangathiwa kuyo komhlaba uyalingana ngabe bagcwele uzonipha amabhizinisi uJesu mahala ngaphandle kwemali akho mali enizoyibhadala la futhi ungathi mawukhuleka ukuthi mina nginamali uyangizwa ukuthi ungathi awunamali vele uJesu angayifuni imali yakho ngoba uzothi mawuthi wenza le business ngenxa yemali bese uyinqoma wena njengoba madoda enamabhizinisi uNkulunkulu uJesu eniphundleke kangaka ubenzele ukuzonithola ningenalutho vele uyabona thina njengoba sithola singenalutho nje ngisaba nomuntu ongabhemela lapha ekhaya ngisaba nomuntu ongangena nebhodlela ngabhela lapha ekhaya ngoba thina leyandlela lapha ekhaya thina siyakhanga itine zakha leyandlu thina sizazi zavela manje ngihlala nginovalo njalo ukuthi chala isono ngeke sangena nana amabhizinisi enenu manje ezonika njengoba ezonika nje namhlanje ningenamali ninjena nohlala ninovalo njalo ukuthi inkosi yakho siyone yakho amen bazalwane amen washo uNkulunkulu bazalwane ukuthi nimakhele amabhizinisi akhe ibhizinisi bazalwane engazukhelwa ngalutho wathi ngoba nami ngamaKristu nje nithi nisindisiwe nithi niyakholwa kodwa nichela ngamanzi nithi nisindisiwe nithi niyakholwa nichela ngamafutha nisindisiwe nithi niyakholwa nichela ngo-rough salt nisindisiwe nithi niyakholwa niphatha itikha niyashisa uzozoba ungena eshop yomzalwane kunuka istika samandiya ngoba izwe abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi etha kasikhonza uThixo ukhonza uSadamu ngestika sakhe abetha akasikhonza uThixo kodwa ulanda amanzi lamanzi ebusuku inyoka gulukudu phakathi wonke umuzi onenyoka onamanzi namhlanje unenyoka lo muzi lo hambani nochitha amanzi hambani nochitha amafutha
namhlanje ke bazalwane uNkulunkulu ukhulumile ke bazalwane ukuthi sizothatha amabhizinisi akhe. Lamabhizinisi akhe azo-onwa kuye. Nazo-onwa kuye. Ngisho ugqoka kwamakhosikazi ayobe esebenza kulawo mabhizinisi ayobe egqoka ubungcwele. Kuzothi nje mangingenwa nje kuvulwa ekuseni mangabe i-Pick n Pay yethu ivulwa ngo-9 sizongena sibhala unyawo. Ziguqe iphakamisa izandla zithi zithandaze ziphela le Pick n Pay. Wathi uNkulunkulu bonke abantu abayodla ukudla kwamashophu enu wathi bayophila. Amen. Thina sesibonile ke ngomjobo kuphila wonke umuntu. Sathola omunye ubaba wayengayo etoilet 6 years. Wathi ngimangene wathi manje ngiye toilet ngubaba nasendlini. Ngenxa lomdoko. Amen. Amen basala. Amen. Wathi uNkulunkulu kuzokhulekwa. Mangabe thina la ematsheni la evangelini bazalwane igama uthi amatshe hayi uthi amatshe la. Igama lesalipho uNkulunkulu wathi asithi amatshe. Ngoba kunzima ukuphuka kanje emlenzeni ungayi kadokotela. Kunzima kakhulu ukuphuka nje umlenze ungayi esibhedlela. Kunzima lokho. Wathi kasithi amatshe linzima kodwa masudlile selibusa ngaphakathi kwakho liyasheleleka nje. Liyasheleleka nje. Ungemangale nje uthi ukudla asikwazi namanzi asiwazi. Asazi lutho nje emlonyeni wethu kusukela izolo. Soze siyoqala ukufaka something kusasa kodwa siyayiphilela nje. Amen bathandeka. Amen. Siyayiphilela nje asidleli utho. Nengane zethu bonke. Amen basala. Amen. Manje wathi ngolosithathu ngoba sizile ukudla la inkonzweni ilanga lelo lamabhizinisi onke jikelele. Ozothola ibhizinisi yala azi ukuthi ngolosithathu mazithi 1 o'clock mazithi 1 o'clock kuya ku 2 uyayivala uyakhuleka. Amen. Msana uhlulwa mandila. Msana uhlulwa manje ngesonto lo business ayisebenza usuku lukaNkulunkulu. Uzoshayela umthetho njengogobela banishayela imithetho ezinyokeni zabo. Ayikho into engenamthetho emhlabeni. Ngamasonto iyavala siyenkonzweni siyomdumisa osifunzayo osigokisayo osijabulisayo. Amen. Amen bazala. Amen. Wathi kuzophilwa ivangeli lapho bonke abantu nabapakayo bazopaka behuba ingoma. Bapaka behuba ingoma abaya emshinini beyoshaya imali bazoqala imshini yabo bayikhele ngegazi bayikhele ngegazi bayikhele ngegazi. Ngisho noma ngabe ukhanda imoto mfana wami ukhulumile uNkulunkulu ngamagaraji. Yes. Wathi amagaraji angcolile. Wathi imoto ishayisana kangaka nje amagaraji kunamakhanda abantu lapha phansi. Kupetrol kunemlenze yabantu lapha phansi. Kupetrol kunezandla zabantu lapha phansi. Kupetrol abantu bahambile bayakogobela bayolanda amawoza amakhanda lapha kupetrol asineni lathe. Ingakho imoto ishayisana kangaka. Make nathatha lo msebenzi akho monto eyophinda ishayise zoshayisa nje ngoba ingozi kodwa hayi lento esibonayo. Amen. Hayi lento esibona wakhala kakhulu ngamafem nangamafactory nama-Pick n Pay negarage. Amen. Ney'kole. Mina ngangazi ukuthi ey'koleni kuyathakatha. Abathakatha ey'koleni kufa. Amen. Principal sibuya khona sibuya kohle ngomunye uprincipal obesehlanyana ikhanda bemloya. Ngiyakutshela mina principal ngiyakutshela nibatshele futhi uthi njini abathakathi kufa. Ngangazi mina ukuthi ifundiswa ziyathakatha. Ngangazi amaphalamende kugijima short boy. Uthi ehlele office student sakhe la ngaphansi khona short boy. Umgadile. Sizobulala short boy ngegama kaJesu. Amen. Ngoba basenza lezintolo nabo laba bazonza bazothenga. Wathenga lesinkwa nje wasidla ushort boy siyabaleka kuye. Akasamfuni ngoba lesinkwa sinegazi likaJesu. Amen. Amen basala. Sizokumba phansi manje umbuso kaSathane. Amen. Amen basala. Wathi abakhanda imoto bazoyikhanda imoto. Hayi lento esibulawa yiyo masikhanda imoto. Uyakhanda umuntu mayibona insimbi yakho ukuthi yinji original uyayikhipha ufake phone call. Manje nina nizokhanda imoto zabantu ngokuthembeka. Uthe uNkulunkulu kuzokwehla ingilosi. Mangabe ukhanda imoto uzokhanda nengilosi. Amen. Mangabe unegarage uzoba negarage kuzobusa ingilosi. Pick n Pay kuzobusa ingilosi. Amen. Eklinikhi
kuzoba usingilo seyikoleni kuzoba usingilo ingane manje ikole sizoyiphatha ngalo mkhuleko phinde bekhona ingane ethwasayo esikoleni phinde bekhona ingane isangoma noma ngabe kubo yazalwini edlozi kodwa kwathi mayinyathela kulesikole esikhulekelwayo idlozi lokho lisale la. Amen bathanda. Amen kanse. Amen. Uthi uNkulunkulu kuJoshua uthi ungesabi ningesabi bazalwane umzalwana kaloyeki mina nje akuloyeki batshela bonke abantu ngithi akekho ngaloya mina ngoba lo muntu ozokuloya yini angakuloya ngayo la emhlabeni wena mawucabanga yini angakuloya ngayo ngoba ihlahla lezadala uNkulunkulu wami konke lokho impande lezabayivayo zadala ubaba wami ezakithi. Amen. Amanzi laba abathi banikhala ngawo sifika komunye umuzi bazalwane kube kuphondo ivuvuzela kuthiwa makufika amadimoni shaya ivuvuzela levuvuzela ibe kwesithekeni ngale masifika thina sikhuleka sibona inyoka iphuma kulo mntwana ingena lapha mangithi ngiyabheka ukuthi inyoka ingenaphi ithayibo yini leya ngithi thulani leya nto leya mabethula ivuvuzela. Amen. Uma mama ethe yani levuvuzela bathi kuthiwa mangabe lo mntwana eqala ukugula sithi bayithathile kodwa imali onomaseli inyanga onomantshontshe inyanga nabaprofeti bamanga. Inkosi uJesu. Amen. Amen. Manje ke uwazi ukuthi uzela uzolanda into zakho zantshontsho usathane. Amen. Usathane uyithathile bazalwane wathi uNkulunkulu ngeswayo amabhiziniseni umadoda enjena usathane nezinyanga ukhafule umoya emhlabeni wonke jikelele ukuthi bonke abantu baphelelwe ngamabhizinisi khona bezozothatha inyoka khona bezozothwala nangempela makathi unebhizinisi ibhizinisi yakhe ingasalungile ikupho ukucabangayo ngoba uyabezwa nabo abalungelwa amabhizinisi abo ngenxa yenyoka. Amen basala. Amen. Uzoyilanda kodwa izokulungisa. Ilanda sikwaleli. Kodwa uzoyithola. Amen basala. Amen. Lana emhlabeni kunomoya okhona emasontweni lawo amakhulu. Bathwebela ingqondo zenu bathubela inhlanhla zenu. Bonke abantu abahamba lamasonto amakhulu agcwele anabafundisi abakhulu bathatha inhlanhla zenu. Bathwebela ingqondo zenu. Banika amafutha ukuthi ligcobe. Banika amanzi ukuthi niphuze bese benithathela inhla uzothola ukuthi unikele kwe10 esontweni kodwa ubusiseki. Amen. Ukunoma ubusiseki uyaphantsha bakuthwebula ngisho ukucabanga noma kade umuntu ocabanga izinto uzothi ingqondo yakho usungathi nje idisi bakuthathile uhambile noma usebenza namhlanje usebenzela bona namhlanje sobulala wonke lo moya. Amen. Namhlanje masisebenza sisebenzela abantwana bethu namhlanje masisebenza sisebenzela ukuthi uJesu udumo luye kuye. Amen bathandekayo sisebenzela ukuthi adunyiswe ukubuzela nje kamntaka baba awuzeli ukuthi uzothatha ibhizinisi useke uJesu ozokunika ibhizinisi akuyena uma Matekoane akumina akubona abafundisi bami abazokunika ibhizinisi wena ozoyithathela ngokusinikela kuye ngoba ukubuze enyangeni ubuzothunusa labaqhathe uvume. Amen. Ihloko sithi indodana yomuntu inikazimulo yayo. Verse 2. Ngomlomo wezingane nowabancelayo wagxilisa amandla ngenxa yabamelene naye ukuba uthulise isitha nophilisayo. 3. Lapha ngibuka izulu lakho umsebenzi weminwe yakho inyanga nezinkanyezi ozimisileyo. Umuntu uyini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinake na. Amen bazalwane. Amen. Sizokhunjulwa namhlanje. Amen. Uthi umuntu uyini ukuba umkhumbule nendodana yomuntu ukuba uyinake na. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ukhuluma uNkulunkulu owadala izinkanyezi wadala izinyanga wadala izulu nomhlaba waze wadala naye lo muntu. Umuntu uyini ukuba umkhumbule na. Sikhunjuliwe namhlanje. Amen. Ungaze wayithatha kancane mawula azi ukuthi ukhunjuliwe. Amen. Amen bazalwane. Amen. Azi ukuthi usomandla ukukhumbulile imkhuleko yakho kade wawuyikhuleka namhlanje uyizwile. Amen. Qhubeka. Verse 5.
wamenza waba ngaphansana koNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi. Amen. Umuntu loyo Amen. wamenza nje waba ngaphansana kaNkulunkulu. Amen basana. Wamkhalisa nangenkazimulo. Amen. Namhlanje nihamba niyakogobela niyofuna imithi yokuphalasa. Ngoba nithi nifuna ukuba bahle, nithi nifuna inhlanhla. Kodwa le nhlanhla waphuma nayo esiswini sikamama. Amen. Ngoba uNkulunkulu wamnikeza ukuthi konke emhlabeni yokubusa. Amen. Bathi abaseRoma uma simi ngakubani ongamelana nathi. Amen. Emabhizinisini namhlanje siwavula. Fika ekhaya noma uyafika ekhaya uthi inkosi nazi izandla zami thela ngihambe kuyovula ibhizinisi yakho. Amen. Thela ngihambe kuyovula ibhizinisi yakho. Ngihambe iyona ntshumayelo le. Amen. Ngoba abashumayeli namhlanje abekho. Abafundisi namhlanje bafundisa imali. Abafundisi namhlanje bafundisa ingcebo. Iyona ntshumayelo lesoyishumayela manje. Ukuthi inkosi nansi ibhizinisi nova mayini incane uthi umshumayelikazi maye shumayele efakaza uthi eyitradini udayisa ukudla okungcolile. Dayisa ukudla okungcolile. Amen. Dayisa ukudla okungcolile eyitradini siyabatshela bezwe mabezwe. Dani batshela dayisa ukudla okungcolile eyitradini. Dayisa ukudla okungcolile eyitradini. Amen basaba. Amen. Dayisa ukudla okungcolile eyitradini. Ingakho umzalwana kufanele kangadla ukudla kwasestradini. Ngoba ukudla kwasestradini kungcolile. Amen bathandela. Amen. Inyanga uyahamba enyangeni akusho bathakathi. Na usuka ifunela ukuthi abantu bashayela inyanyana abantu. Bazothenga naye inkosi yami. Abuye no 50 rand nyanyana. Ahamba egobela. Ugobela kwesifazane ngifuna ukuntshela namhlanje madoda njengoba nihamba lidla amagwinya nje. Anzima lamagwinya. Afika athi wohlala 5 days noma 10 days ungagezi lapha ya. Uhlale 5 days noma 10 days ungawathinti nje amanzi. Kodwa ngena ngaleshumi bese uyageza lapha ya. Angithi niyazi ukuthi ngisho. Bese uyageza lapha uthathela amanzi ke yiwo yokwenza ngawo amagwinya. Uzobabona baba sebeshayila yini. Bazobathi amnandi amagwinya kamama ubani. Amen. Amen. Abuyathi bahlangane nabantu basemamoshana ukuthi mabegeza idumbu bekiwe igubhu la zokuthela amanzi ukuthi mabeqeda idumbu bathelela abantu bamabhizinisi bazothathela izidumbu lamanzi edumbu bayathela isidumbu sikaThixo sesilele lithe wombona umuntu mayishonile ngakavala umlomo bona bafika bayageza babuya bayachela sifika shayilayini siyadla. Namhlanje uNkulunkulu asithanda singabantu bakhe siwumfanekiso wakhe uzosikhipha kulawo manyala ngisho eyitradini kuzobusa amagwinya ethu. Ngisho eyitradini kuzobusa ama-aphula ethu. Amen baza ama-aphula akhulekele, ama-aphula athandazele, ama-aphula anomoya oyingcwele. Kudla kwasetradini kungcolile bazalwane mina ngiyazi. Ngeke ngahamba ngiyalapha kamntanami. Uma ngithi ngiyathandaza, uma ngithi kuyokomunye umuzi, ngoba uNkulunkulu kangisize nje mina. Ngithi ngiyathandaza nje angijampisa istrata athi awubuke lapho ukuthi wenziwani. Awubisho ngithi awangisiza weNkulunkulu. Kodwa umama wakho ngamsiza ngoba wayigqoka isiketi esibrown engasiwashi. Sesaba amafutha nje isiketi esibrown. Mangikhuleka nayo ngasho ngawela. Wathi uyangibuza ugugu athi ngiyakhona. Ngafika ngangena khona. Ngathi mangena ngashona ekamerweni lakhe. Ngathi mangena ekamerweni lakhe ngathola indumba. Yilokho losigubhu lesababanika sona. Kuthiwa yini? Inyanga. Lokho abathwala ngakho. Isigubhu ngathola isigubhu igobongo isigubhu no phondo angazo lwantuthele lwathi lulele libheke lapha esigubhini alikhahlele ngathi mangiqeda ukulikhahlela ngithi ngiyathandaza ngabona izinkukhu ezibomvu ezu-15 zixova amagwinya ebhavini. Izinkukhu ezu-25 zixova amagwinya ebhavini. Masithi 3 o'clock kwalo mama lona amaroli amaventure azolanda amagwinya nangu uyamazi angikhuluma iphutha.
Kuyaqeka usizolanda kushawulayini. Kuyadayiswa kwa-New Canada, kuyadayiswa kwa-Langlaagte, kuyadayiswa kuphika zonke iy'teshi. Kodwa kwaziwela amagwinya angaka alandwa izimoto uthi waxova nini. Kanti inkukhu ziyaxova, ziyathatha, ziyapheka. Oh, ngakusasa bathi uNkulunkulu akawuphindele uyombona ukuthi unjani. Ngangena ngamthola usegezi useklini seshintshe lesiteji. Amen. Ngoba abantu bagqilazekile uzoyithatha lento kodwa uzothi ungagezi. Amen bazali. Amen. Amen bathanda. Amen. Manje ngengane zenkosi namhlanje sibuyele embusweni kaNkulunkulu. Ukuthi ngishaye istradini ungamanje uNkulunkulu mayithanda uyodayisa estradini. Uyazi ukuthi uzoceba ngalokho. uNkulunkulu uyakwandisa solifunda lelo zulelo elithi kwandiswa ngisho okuncane okusezandleni zakhe. Sizolifunda ke silifunde lapha kuDuteronomy 28. Ngihlale phansi ngidede lo baba angishumayeli. Amen. Bengihambisa nje umyalezo. Deuteronomy 28. Sifundeka kanjena. Kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho, uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakhe engikuyala ngayo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakamise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Amen bazalwane. Namhlanje asiye enyangeni. Haleluya. Namhlanje silalela uNkulunkulu siqaphela ukwenza imiyalo yakhe. Uzosiphakamisa kuzo zonke izizwe zomhlaba. Bonke abantu bazosikhothamela emhlabeni. Bonke abantu bazothenga amabhizinisini bonke abantu ngisho amabhusha nizovula ngisho amabhusha abantu badla inyama engcwele. Amen. Emabhusha alizudayisa ingulube. Ingulube ayidliwa umzalwane. Ngoba ingulube ingcolile. Ingulube ngathi igeza manje iphinde ihuquluze lapha. Uthi ithi izala umntwana imudle. Ingulube ifana nenja. Njengoba izwi lenkosi lithi izinja neziphingi nezifebe zingaphandle kwezulu. Ingulube kuphela engazuyidayisa amanini amabhusha. Amen. Alizuyidayisa kuzobe kungcwele ebhusha yakho. Amen. AmaKristu njengoba ngaka emhlabeni uma unebhusha konke iKristu izoza kwakho. Ungathola amalini ngelanga. Onke amaKristu ngoba bathenga lapha nje kulezi intolo lezi abathandi. Bathengisa ukuthi sizodlani. Amen bazali. Amen. Nakho khona manje ukudla kwamanje yakuthenga kubolile. Kodwa siyakuthenga ngoba sizodlani. Abekho abantu abamnyama abanamabhizinisi. Ngoba yini amanjiya eseney'tolo yonke indawo. Abantu abamnyama bayathengisa ngomzibulo babo. Abakhosikazi ayishintsha zenza amanjiya. Ma uyishintsha kuwena, uyishintsha umzibulo wakho, bakhona bazokuthathela umzibulo bakho. Amen. Umzibulo wabantu abamnyama bathathwa amanjiya, ngoba abantu bayishintsha bazenza amanjiya. Namhlanje thina sizuyishintsha sizuzenza amanjiya. Sizoba nje kuzobuya bonke umzibulo bethu. Amen. Qhubeka. Verse 2 ithi zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. 3 Uyalaleka ngithi ngilalela. Uthi umulalela zonke lezi zibusiso zanjotho uSathane. Akho manzi akho lutho esizonika lona. Sizonika ukuthi uma ulalela kukuwe ukuthi indlebe ivulekile. Uma ulalela leli izwi likaNkulunkulu uSomandla umninimandla wonke ukuthi hlukana nezinto zomhlaba, hlukana namanyala, hlukana nokungcola. Mulalele yena mayikhuluma nawe uthi ibusiso zonke ziyokufika. Amen. Hayi ziyafikana madoda, hayi ziyafika. Zikurole phansi zikuthi. Zikurole bathi uthwele, bazomthuka bathi nithwele. Amen. Sithwele vele siyothwala manje ngalo Jesu. Amen. Siyothwala ngalo Jesu. Amen. Siyothwala ngegazi lakho zeGolgotha. Amen. Asiyeni wathwala ngezinto ezikhuluzayo. Amen. Amen. Inyanga ixabene noNkulunkulu. uNkulunkulu wathi inyoka isitha somuntu. Kodwa namhlanje inyoka isapota umuntu. Qhubeka. Verse 4 ithi okay 3 uyakubusiswa emzini ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho nezithelo zomhlaba wakho nenzalo yezilwane zakho nesanda sezinkomo zakho namazinyane ezimvu zakho. Amen. Amen. Iyobusiswa inzalo yesisu sakho.
ingane zamaKristu namhlanje azibusisekanga ngenxa yokuthi ingane zamaKristu azimboni loNkulunkulu othandazwa amaKristu azimboni ziyahlupheka ingane zamaKristu ziphasile zibuya ko-university azithola umsebenzi kuyafana nje nezingane zabantu abangakhona manje azibusiseka uthi mawulalela izwi lami naJehova uthi ngiyobusisa ngisho inzalo yakho ingane zakho noma zingakholwa ziyoza kuwe baba zizothi baba awusikhulekele kuNkulunkulu wakho usicelele ukuthi ukhuleke kuNkulunkulu uthi Nkosi napa abantwana bami abakholwa kodwa bayakwazi somandla ukuthi wena uNkulunkulu wezimangaliso uthi yobusisa nenzalo yakho amen Amen. ingane zenu namhlanje azibona uNkulunkulu asiwabona amandla kaNkulunkulu ngoba nixamalazile nimi ngapha nasezweni ngapha nasekholweni ngapha nimi nje nixamalazile anizazi ukuthi nimi kuphi namhlanje sizonga stand ukuthi uyamakulela idwaleni nguJesu namhlanje noma umi take it or leave it ngoba kungokwakho lokho ozokuthatha Amen.